hayi sanibona. Hayi mina ngeke ngize ngiqamba manga. Angeke ngize ngiqamba manga. Umfundisi uKhehlelezi wangisiza kakhulu. Hayi angifuni nje futhi ngize ngiqamba manga nje phambi kaNkulunkulu. Angifuni nje ngiqamba manga. Wangisiza ngamazi esondweni lakhe. Esondweni lakhe Verulam. Wangisiza mkhulu and mahala. Ngangifa inyawo. Wangisiza angazi noma ubufakazi angazi noma ngizokwazi ukuthi ngenze video yami ukuthi ibonakale la esicathulweni sami la phansi. Uthi ngikhumule. Uthi ngikhumule. Nakho kusele. Nazi inyawo zami lezi. Angishayekile kakhulu. Yabona namanje sekuyabodla. So umuntu engakhuluma into angayazi. Umuntu nje bofuna ukukhuluma into oyaziyo. Nayi proof ku video. Umuntu nje bokhuluma nje. Umuntu nje nakho. Pholile manje. So umuntu nje bokhuluma nje into eyiqiniso nje. Lokuphika. Iqiniso leli ngilishoyela zonkulunkulu. Yebo, sithelo sika Jehova eVerulam. Ila angihlolela khona wangitshela futhi ukuthi usazophuma uhambo, usazophuma ungene ebhedlela, abale angihlolele asho abantu asebashona ekhaya. Uyabona zonke lezo zinto lezi ababize ngamagama ebazelaphi. Abantu abaleke kweNewcastle ngila eThekwini. Hayi kahleni madoda, kahleni bafethu, kahleni. Mina nje mkhulu ngithi ngiyabonga ngiphakamisa isandla kuwe. Ngisafika futhi ngelinye ilanga kuwe. Ungakhathazeki mkhulu. Ngizobonga the way owangisiza ngakhona. So abantu nje umuntu nje ngiyayizwa bagxeka mkhulu yiqola yonke leyo nto. So mina ngumfakazi nangu ngoqala ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Take it or leave it. Iqinisela zonkulunkulu leli. Sanibonani. Ubongane nikhuluma naye, ubongane kuzwayo. Ngihlala la eMontclair njengamanje. Kodwa ekhaya ikavini, ngikhulele nje ikavini emakhaya isemthwalweni. Mina ngithi ake ngiphakame la njengomunye wabanye abantu abasebeke basizakala kuyena omkhulu umzokhehlelezi. Ngisengisizile nje kakhulu. Yabona? Ngoba ngiqala ukuya khona esigodlweni sakhe. Izinto zayibhede impela zingahambi kahle. Kodwa ke ngathi mengifika lapha first day ngiphumile khona ngoba wafika wangihlolela wasangitshena ukuthi kuzomela ngilungise into engakanani ukuze ngizokwazi ukuthi ngisizakale. First day nje ngiphumile khona ushintsho ngalibona kakhulu. Emva kwalokho na imali le ekwakuthiwe kufanele ngihlanganise yokuthi ngisizakale yave saniyayihlanganela nje. Yabonga ngaphindela ke naye nangembala wangenzela ke lokho wayekufanele angenzele kona. Izinto zaqala zashintsha njengamanje kuningi engingakubala but nje engakusho ukuthi mina ungisize kakhulu. Yabona kuningi angisize ngakho. Ngithola ukuphatheka kambi ke uma uzwa ukukhulunywa amagama athize angalungile abantu becomplaina umuntu wena wasizakala kuyona. Kodwa futhi ngibuye ngithi ayishuthi mina ngaba nenhlanhla ngathola lokusizakala engangikufisa. Uyabona? So nje mina nje ngempela wangisiza kakhulu umzo. Ngiyabonga. Sawubona mkhulu, unjani? Mina ngophilisiwe wakwaSibisi eMaritzburg. Cha nginobufakazi beproduct yakho. Uslay Queen ungisizile. Unyawo lami lapha phansi lokwa right. Kade lihlala lifudu alake lamile isilonda. Kade lihlala livuvukale ngaso sonke isikhathi kepha manje sengiphuza uSlay Queen. Lavele lehle, luphele linya, lubuyele lube normal. Hayi mkhulu ngithi hamba phambili ngithi
phambili mkhulu, phambili insipho, ngize kwinsipho, isimanga sensipho mkhulu. Angazi senze imanga. Ngikade ingane la emsebenzini, ngitshela ukuthi nje mkhulu ngigeza kube mnandi. Iy'ngane zinginamathela into ongakaze uyibone, ngize ngishawa amahloni ngithi nenkosi yami bazothina abazali bazo uma sezingithanda zinginaka kangaka. Ukulunywa la, kade ukulunywa nje ebusweni, make ngageza nje, mangigeze i-product yakho nje mkhulu, ngigeza ngensipho, ngigeza umzimba kuphela ukulunywa la emashiyeni nasey'nkopheni konke. Hhayi mkhulu, ngithi mina hamba phambili, ngithi nje phambili, ngithi inkosi zikusize njalo phambili. Mina nguphiliwa kaSibisi kaNoshezi eMaritzburg, ngisebenzela la eGoli. Ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga kakhulu leli thuba. Molweni Wilson Kakota ba uKhehlelezi mina ndadibana naye ku YouTube interview no DJ Sbu. Hayi nyani ndiyamvuma Dr. Khehlelezi, ndiyamvuma nyani, ndiyamvuma mna. Hayi yasebenza into zikababa uKhehlelezi. Ndaqala nami nga-order ku-Mr. Khoza ngapha eKapa ngoba ndihlala apha eGeorge, ngapha eWestern Cape eGeorge. Ndimane ndithumela izinto ndiyozilanda ka-Pep Stores. Ziyasebenza, insipha yezimanga, zininzi izinto ezi. Last year this time ngeke ngaphelela ngumsebenzi, almost this time ndaye eCape Town ndayohlola. Wandichaza ukuba uKhehlelezi ukuthi yonke into yami ndayibona, yonke into yami wandichazela yona, into zikatatam, ilifa likatatami, into zinjalo. Ethetha nyhani, ndazibona uba hayi zonke into athetha nyhani. Ubiza nefani katatam uJacobs, wayichaza yonke le nto yam, iimali zam funeka ndizifumane. Qha ngoku ingxaki ngoku ndisaphelelwe njengomsebenzi, andikaphangeli okwangoku. Ndifuna nam bendidibanise imali noko kwaye mfane lo msebenzi, mfane lo ntlahla. Loo mali ke ndisayilindile kodwa ndiyayazi iyeza, ithemba likhona, iyeza le mali yam libibone ngokuba uKhehlelezi. And bendifuna nam ndiqale nam ndiphinde kona ndizohlola kwakhona eCape Town xa sendinemali erayithi. Kodwa ndiyamvuma, bendisithi ngelinye ixesha ndiphangela kulaa ndawo ndandiphangela kuyo, emveni uba ndawuhlukela nomsebenzi ndafumana umsebenzi omunye njengoba bendithembisile uba mandisebenzise ii-products, ndawufumana nyhani umsebenzi last year. Ndenza ngolo hlobo, bendisebenza noMagic Oil. Xa ndifuna into zam zabheka ukuthi into zam ndicele uba abandifakele into ii-order ezi-extra, ndizithengisa zinto bendinemali kakuhle last year. Ndimane ndiyothenga qho, ndimane ndiorder. Qha ngoku kwangoku ndisaphelelwe njengoku andikabi nazo ngoku ii-products okwangoku because andikabi namsebenzi. Kodwa xa ndizisebenzisa ziyasebenza nyhani. Ndiyamvuma uba uKhehlelezi ngosingoda apha eGeorge. Enkosi bantu, mthembeni uba uKhehlelezi, uDr. Khehlelezi uyasebenza nyhani. Sibone ngamehlo wam mna into zakhe. Qha le nto uba kwangoku ndigqibele ndala ukusebenza ngoba ndikakwazi ukuorder ngoku. Kodwa ndiyazi iintikelo ziyeza, into zam, imali zam ziyeza. Ndiyanceda ngoba uKhehlelezi. Enkosi uba uKhehlelezi, enkosi kakhulu Dr. Khehlelezi, undolisile nyhani. Imisebenzi yakho, imisebenzi eqhaqhayo, ndisebenza nalaa mpepho yakho. Zonke into ezininzi into ezisebenzisileyo. Enkosi ba, enkosi kumsebenzi yakho, amandla wakho, enkosi. Sanibonani, igama lami ngiThembi, umkhulu wangisiza kakhulu. Ngangisho enyaweni kodwa sanje kufike umoya oshisayo. So ngahamba ngaya kuye esigodlweni, ufike wangisiza, ngageza, azange ngiphinde ngiyizwe lento leyo. Ngangingalali ngisho ebusuku kodwa manje sengiyalala, ngiyabonga uNkulunkulu, amandla unawo uNkulunkulu. Sengathi uNkulunkulu angakwandisela. Amen. Ngizobulisa ke mina ke uzothi ngithanda ukuthi ngizosebenza i-close camago mina. Ngithe kumnyama ngokukhanya. Ngizothatha ngomkhulu. Umkhulu umuntu onceda abantu. Manthethe ngami ungincedile kakhulu, manditsho njani. Ngithe ungincedile ezintweni ezininzi. Ngizothi ungincede njani fine emsebenzini nangingafunwa nangabantu bengandithandi, ndifakelwe isichitho, ningavani nefamily yami.
Khehlelezi wanceda wandixelela le nto ebesengixele yona. Umama wam ebeseyazi ngaphambili, ebefuna ukuthi aqinisekise ukuthi umama ngumntu omhlophe but akakholelwa kwezinye izinto, kodwa ke kwezesintu uyakholelwa. uKhehlelezi ayingumuntu mandithi mhlawumbe ke uba nicabanga ukuthi ungutsotsi, hayi ngutsotsi uKhehlelezi, uyakwenzela into ndiyibone phaa kum. The first time ngaye ngayohlola, the second ngahamba ndaya ke ngoba efuna ezo zinto ebesifuna ngazisa. Mangibuye wanikeza izinto zam ngazisebenzisa ngale ndlela akiyalela ngayo. uKhehlelezi after that ndicedile, I think ndithe mandingene emsebenzini ndabona imanager imbiza imxelela about iinto ezenzekayo la emsebenzini ukuthi kufanele ukuthi wena ndoxotsha ngoku ne-attitude awukwazi ukukhuluma nabantu, awuthandeki abantu. Ngaza kumntu wesibini kusiswa cleaner, it's a cleaner usave. Wathi lo sisi kum isingathi ulifakele isichitho, nathi no, angafakelanga sona. Sukuthi wena ma ucebisa izinto wenze ibe ngathi kunento endiyenzileyo. Mangezihlangula kunyanzeleke ukuthi ngisihlangulile. If wena ubuyazi into oyenzileyo kum, uzoba novalo lodwa. uKhehlelezi uyanceda, angeke uye uthi uye kuye uzisole. Akafani naba babiza imali into zabo zingabonakali. Ningambona nje uthanda abantu, uthanda ukuhleka, unothando ebantwini. Ngibulela le nto yoba uThixo nezinyanya zakokwabo nezinyanya oodadomkhulu bakhe bekwazile ukumvikela ukuthi akwazi ukufikela thina, ngoba wenziwe akwazi ukufikela thina. Ngiyababona abantu bayathetha ngaye on-TikTok, bathetha kakubi ngaye, bemhlasela. Ngithanda le nto yoba u-proud ngaye and akawiswa ngabantu. Nokuthi ungakhuluma yena uyaqhubeka, uya phambili. Wena ngeli xesha usamjongileyo umjonga ukuthi udla imali zabantu okanye wenza yonke into, okanye le nto ayenzayo i-fake. No, wenza into ebonakalayo, ndiyibona phaa kum. Ukuthi mamkhuluma uKhehlelezi, ukhuluma ngentombazana yentombazizwe, umfana akwazi ukuthi akwazi ukulungisa izinto zabantu. Nomntu lwana into zakhe ziyasebenza. Mina noba ningathi ningakhuluma nithi abo always nisebenzisa, even nasekhaya besengcobo bayamphupha, bayakhuluma nam nanjalo ukuthi makahambe uyothenga into zakhe ngizibhose. Ziyasebenza bethuna kakhulu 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 into zikaKhehlelezi, nemithandazo nomsebenzi wakhe ngumsebenzi onamandla. uThixo tata azakugcina, azakukhusela, akupha amandla. Bonke abacabanga ukuthi angeke uphumelele, phofu sewuphumelele. Ngithanda le nto uba into yoba angithanda ukuthi like ngithethe kakhulu ngawo. Izinto ozenzayo zinto zibonakalayo, ndiphilile and-right. Kwezinye izinto ndincedile ngoba ifemeli yam ibiseyisafara impilo yam. Sizoqhubeka kusiza kuwe, sekhona into endisasihlanganisa. uThixo uzongipha amandla ndikhusele. Ndiyanqanela ngisecanga kwakho noba bangathi nayo watch TikTok. Ngiyababukela abantu mabekhuluma izinto, mari
ungathethi. Sometimes iividiyo zakho azikwazi ukustitcheka because you already uzivalile ukuthi zingastitcheki. If bezistitcheka bengizokhona ukukhomenta uma ukhuluma. Ngibona isiqiniso phambi komsibo kaThixo. Kungokuba iividiyo zakho Khehlelezi azishare, azinashare. Nkosi. Sabona mkhulu, Ubufakazi kunge magic oil. Ngaqale ngakuphupha ngathi stepha ufaka isandla ephaketheni uthengise nedosho ungifakele umuthi wenhlanhla. Ngathi ngikunikeze le dosho. Kanti ngalezo zikhathi vele ngangivele ngihamba isonto. Mangifika esontweni ngathenga umagic oil ngiyakhumbula wase special no 300. Bese ngiyawuthenga lapha eVerelem. Ngawusebenzisa ngiyagembula uHollywood. Ngathi kuyina kwaze kwabe kabili mkhulu. Ngawubona lapho kaMandla magic oil ukuthi cha no fanele ukuthi nami ngikuvuma ukuthi hayi cha unazo izinto ziyasebenza. Thokoza gogo. Ngimi Dr. Khehlelezi. Ngiyibona manje le video yakho la ka TikTok ngokuthi asenze ividiyo nyana. Nami ngisiza kakhulu ukhehla lami. Ngifike lapho, ngangifike ebandleni lakho. Ngize ngiqala ukusizakala. Cishe nami sengizamile la ngingakhona. Kodwa la ngikhona manje ngokusampilo ngiseLimpopo. Lana sithinda. Abaningi bayakwazi abanye sithi arimeni na sehona. Ngokusampilo ngikhona khona. Abantu abaningi kufuna bazi masiphakamisa ishopo lenkokoni. Kufuna bazi ngivuka nje manje ngoba sengivela. Sengithi nami angiphathi. Nami ngimuntu wabogogo nje kodwa Khehla lami uyangikhumbula mawusangikhumbula. Ngabantu baningi mhlambe ophila nabo lapho angingazi noma usangibonani. Kodwa ngangifake kanjena nje cishe usangibona. Cha Khehla lami mangisiza uyaqonda nami ngiyasiphakamisa isandla lapho kulawo magama lo damane owasho. Noma sekuhlwile nje ngingazi kodwa uthi ngiyibeke kahle noma ngidamane ngiphume eqeleni. Ngiyaqonda Khehla lami. Kuhle impela. Nami sengizamile ukubakhanyana. Ngibonile sowakhile nawo Khehla. Ngiyabona man. Nami ngisazama kodwa ngiyabona. Kusekuncane phela nami ngiyangibona nami ngisemncane. Kodwa nami ngizawukhula nento yami yakhulu. Ngingasho njalo.